Ngiyabingelela labesilo nilabekayishane kaMenzi yaphuza umlaza angameva. Nilaba kaSemagadonga abangamhlaba hlaba umbhatanga intaka eduke nabaqulusi ngoba iduke inabalandekazi magwaza iqhube isekhakhonina kwaSothondosi. Bafowethu ngiyabingelela ngoba nazi ukuthi uDisemba abantu bayehla baye emakhaya. Abanye boshaya ingoma emakhaya. Yabona nje kuyophithizela kuyoba busy emakhaya. So abantu kumele behambe emakhaya be right be clean egazini be clean emzimbeni nalapha emakhaya khona ogogo abagulayo bayafa amadolo omkhulu. So bafowethu ngithi baphathelene umphilisi senze ispecial somphilisi ngo 300 nje kuphela uthole u2 ngoba nazi ukuthi umphilisi ke uyatholakala kwimpunga yesinto eMphelandaba uyatholakala nakumina eDurban Bay House. So abantu abawuthola umphilisi bengasho ukuthi bancishiwe bafowethu. Niyazi umphilisi owodwa u250. Shuthi nje sikwehlisele ngoba ngo200 wonke. Yabo ngoba sifuna abantu bephila abaningi ke bayawazi yabaphilisa bayawulanda lapha kuimpunga bayawulanda la kumina eDurban Bay House. So abantu abawulanda ngobuningi umphilisi ungazi uphele because nge15 vele uzamsho uzobungasekho. So le special siqale nge1 sizoze siphele umhla ka15 December. Okunye ngaze ngikhohle kunabantu ababulawa ushukela. Labantu abanenkinga kashukela ngithe ngicela bephathele ogogo. Ngino powder kashukela. Kulo powder kashukela ngizobiza u500 kuphela. Upowder mase kuba nokunye okwawushukela kuzoba u2. So abantu ngicela bengathi imali ayikho bephathele ogogo ekhaya into kashukela. Ogogo bayafa ushukela. So ngicela abantu bephile. Abo siphelile manje isikhathi sokuphatha ushukela. Ozophatha ushukela umuntu othandayo. Ngicela nifoneke kulezi number enizibona la screenini. Uma ngayitholi kumina manguthi aningitholi, nifonele impunga yesinto. Mhlawumbe sifonela sobabeka ngisasithola anisitholi. Niyakwazi kuze ema-office. Emphelandaba niyazi eDurban Bay House niyazi. Nakho bafethu ngifuna ukukucacisa la sengiphetha ngomphilisi. Umphilisi ushaya izifo eziningi kakhulu. Uma ngabe unenkinga yezinso umphilisi uyakusiza. Uma ngabe unenkinga yamathambo kakhulukazi lapho ogogo emakhaya bayafa amathambo bafethu. Ngicela nemanehla nibaphathele ogogo umphilisi. Bengabulawa amathambo ogogo, bengabulawa ushukela. So okunye ama-ulcer iyasiza uma ungadli inhlobo. Mhlawumbe unenkinga yokudla umphilisi uyakusiza kuvulela inhliziyo. So leziningi izifo ezishawuzana umphilisi even umhlume uba right uma uphuza umphilisi. So ngiyacela bafethu ningasali kulesi special siyabonga.